Sanibona babukele emakhaya egameni lika Jesu ohlelweni lwethu The Gospel Insider kuyo iZululand Studio TV. Nibingelelwa imina ke ngiyokhanyisana ngengwagwala. I am your host of course. Angihambi ngedwa ke namhlanje njengoba ngihlezi ngisho ukuthi uma ngabe ngivela phambi kwakho mbukeli ngisuke ngihamba nogcotshiweyo kaNkuluNkulu ezosipha lokho uNkulunkulu akamphathise khona ukuba asiphe khona mina nawe mbukeli emakhaya ngoba izwi likaNkulunkulu lingukuphila, izwi likaNkulunkulu liphelele, izwi likaNkulunkulu lihlaba lahlukanise liyelapha emathanjeni ethu. Namhlanje na ke likhona izwi likaNkulunkulu. Sinomgcotshwakazi ke angihambi ngedwa, ngihamba nomfundisi umama uZulu, umama waseNdlunkulu egameni lika Jesu. Siyabingelela make. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asimbonge uNkulunkulu kuyiSunday enhle. Kuthiwa ke it's a beautiful day that the Lord has made for us. Let us rejoice in it. Egameni lika Jesu. So namhlanje na kulusuku lwangeSunday, ngiyacela make ubingelela ababukela emakhaya. Ngiyabingelela ekubabukele emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngithi hallelujah. Jesus. Mhlawumbe singakaqhubeki kakhulu, singakangeni kakhulu kulokho uNkulunkulu akasihlanganisele khona namhlanje. Singacela nje mawami usithathe usisenkosini ngomkhuleko. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uyinkosi yamakhosi uphakeme kakhulu. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Akekho uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Thembeka kwakho Baba kuyisihlangu nehawu kithi. Baba wethu ongcwele size kuwe uNkulunkulu nanabalaleli uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu waseNazaretha. Wena Baba ulithemba lethu elingaguquki elimile kuze kube phakade. Wedwa inkosi yamakhosi nophakeme kakhulu elithi izwi lakho nguwe izolo nguwe namuhla kuyoba nguwe naphakade. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuba nenhlanganyelo kanye nawe. Baba wethu ongcwele sithembe wena njengoNkulunkulu, alikho elinye igama uNkulunkulu othelibekiwe ebantwini ukuba wonke umuntu aphile ngalo ngaphandle kwegama lakho. Siyabonga Baba, thatha udumo lwakho egameni elihle linamandla lika Kristu Jesu inkosi. Amen. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu mawami umkhuleko namandla ngendlela eyisimanga kulusuku lwanamhlanje na ohlelweni lwethu The Gospel Insider kuyiZululand Studio TV. Mhlawumbe ke uma sesingangena nje endabeni kafishane umama uZulu uma engakethu ukusilandisa ngaye nje ukuthi ungubani umama uZulu, ekelandise nje ababukele emakhaya ngoba bakhona abafuna ukumazi umama uZulu ukuthi ungubani. Hallelujah. Amen. Ngingumamnyana ushadile kaZulu. Oh yes. Ekhaya kithi engidabuka kaNongoma emaphophoma emachemhlophe. Hallelujah. Ngashada ke ngashadela eNdlunkulu, ngashada nomntwana. Oh yes. Hallelujah. Wasendlunkulu ngiyakhuleka nje njalo nje kuseninithi indaba ezethu. Hallelujah. Bazalwane ke ngazana noJesu. Njengoba ngibona nje esengixhumanisa nawo uJesu usekhaya. Ngisebenza senkosi egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Inamandla ke le ndaba njengoba ukhuluma nje umfundisi kukhona indaba evukayo kimi uma ngabe ethi uDavide uJehova uvusa impabanga ezaleni athintithe into engaseyilutho ayibeke ihlale namakhosi njengoba nami engibeke ngahlala nomuntu waseNdlunkulu. Hallelujah. Kusho ukuthi nami sengibhalele ukuthenini ngihlalile namakhosi. Ngenxa yothathana phansi. Akuthatha ungelungu. Inkosi yami. Kodwa uma usufike kuwe akuthatha kuhlalisene namakhosi. Abese ngaphuza amakhosi athi ungene kanjani. Ngoba ungeniswa inkosi yaphezulu. Oh yes. Yona yodwa enamandla okuvula yonke iminyango. uNkulunkulu ovulelana iminyango. Mawuke wasondela kuye naye usondela kuye ebese yakuthatha. My God. Abese kubeka endaweni obungayilindele. Ungakuhlale kuwe. Manje uNkulunkulu onamandla phezu kwezinto zonke. Oh yes. Una ukuza umuntu othatha ukushintsha umuntu.
akushintshe emndenini wakini Oh yeah. bewazi abantu umndeni wakini and nomlando bewazi ukuthi kuleli khaya bonke abantu bakhona baphelela lapha Oh, yes. kodwa umusuke wazana naye ebese yakushintsha akuthatha bese yokuhlalisa endaweni engathi phakeme Nkosi yami. bese ngathi kuvela uhleli kule ndawo kanti uthathwa isandla sinamandla Isandla sinamandla. Hallelujah. Sidinga isandla sinamandla kanye kanye kuze siphile Oh yes. kuze siphumelele ey'ntweni esiyifunayo kunezinto esiyifunayo umfundisi sigcina singafikile kuzo ezinye sigcina siyikhuluma ngenhliziyo nangengqondo nangakho konke kodwa masike sazana naye Yeah, Nkosi yami. thembekile Ayi babukele emakhaya kushubile namhlanje studio uyabona nawe ngendlela eyisimanga ohlelweni lwethu The Gospel Insider kuyo iZululand Studio TV siyatholakala ke kuona wonke ama online platform akukho la ungasitholi khona okwakho nje ukusesha uthi Zululand Studio TV sibe sesiyavela egameni lika Jesu ukhona ke umama uZulu nezwi lenkosi likhona ikhona into ezophuma la ngoba wonke umuntu engemletha lapha yilowo uNkulunkulu asuke kahle kahle usuke engakhethwanga yimi ngoba mina ngiya nje ngithi inkosi angazi ukuthi namhlanje ngizosebenza nobani ebesithi inkosi ekhuluma nobani egameni lika Jesu mawa haleluya ngifisa eke sibuke kafishane lapha ohambweni lwakho mfundisi wami noNkulunkulu amen siyazi ukuthi njengoba uke washo ukuthi wendele endlunkulu amen ebukhosini haleluya now nangu uNkulunkulu ukufaka ohambweni Jesus haleluya uyabona ukuthi ubukhosi basezweni nobukhosi basezulwini Jesus. mhlawumbe uma ungakusithatha usibeke ohambweni lwakho noNkulunkulu haleluya kuvuka nje izwi lenkosi uNkulunkulu ebizo Abraham oh yes umembizo uAbraham akabhekanga indawo akuyo nokubaleka kwayo kodwa wabheka uAbraham njengomuntu ambizile futhi ambizela ukumkhipha ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukukhipha emndenini haleluya oh yes yini uNkulunkulu amkhipha uAbraham ufuna uNkulunkulu amsebenzele uma ngazana noJesu nami ngangithi kuluhambo nje olufishane oluzophelela esontweni elizophelela nje ekuthenini mhlambe ngihlale kodwa kwasho ukuthi kukhona indoda yasezulwini yona eyangena kimi yeah uma isingenele esiyangilawula ayingilawulelanga ijene ephelele endleleni oh yes yangilawulela ijene ehambayo ngisohambeni kanye kanye mfundisi wami noNkulunkulu ngisohambeni nje lobizo lwami noNkulunkulu yeah kukhona lapho uNkulunkulu athe phuma kusa ezweni ongalazi kodwa kunesethembiso sokuthi bonke abakholwa uye bayophila phakade manje siphethe isethembiso oh yes isethembiso ungasibonile kodwa siphethe power ayiphethe isethembiso kulendawo kuphakhe into isethembiso esethenjiswe emazulwini noma ungasiboni kodwa khona sikhona waze walala Abraham yeah uthiwa uyise wezizweni eish haleluya ngenxa yokuthi siphethe isethembiso Nkosi yami hamba ngesethembiso uthi sethenjisiwe kuthiwa sikakabonakala siyakuba yini oh yes yes Isethembiso. isethembiso leso kodwa kuthiwa mhlazana azana yena ebonakala kuthiwa ngiyofaniswa naye yo ngimagina mina sengifana noChrist yo ukuthi kasi kuyobe senginjani yo abangaziyo ngolunye usuku bayakwazi ukungibona eish ayibamhlazana ebonakaliswa yofana noChrist glory to Jesus mfundisi wami ikhona into oke wayiveza le yokuphuma haleluya kunombukeli ekhaya haleluya uNkulunkulu umbizile umbizela ohambweni kodwa ubanjwe istatus
status ngibuka into yokuthi awubanjwanga yi-status sokuthi wendele endlunkulu kodwa wathi inkosi la usho khona ngiyakhona. Hallelujah. Ukuthi status or no status ungathini kumbukele ekhaya uma kufika uJesu sifike sibe sendlini noma etendeni noma ngabe isenkonzweni ushunyayela uJesu angisindiswanga nabantu engangihamba nabo. Oh yes. Kwadingeka ukuthi izwi likaNkulunkulu lingene kimi. Oh yes. Kwashintsha yami impilo. Manje ngihleli nomnyeni wami engasindisiwe njengenkosi yakwami. Kodwa uJesu wangena kimi wakwazi ukuthi angamukele njengenkosikazi wakhe ngisindisiwe. Yo ngahlala futhi nabantwana bami njengomama ekhaya ngisindisiwe. Futhi ngiyakwazi ukubaphatha kuma levels abo. Omunye wokungenzi kahle nokwenza kahle. Ngiyakwazi ukuphila nabo. Njengoma wabo ngibathokozisa. Oh yes, yes. Ziningi izinto uNkulunkulu angifundise zona. Nokuthi ngisize omunye umama ukuthi kuba yini ukubizwa uNkulunkulu abantu ohleli nabo bengasindisiwe. Oh yes. Ngoba le ndaba yensindiso akusiye yakho nomunye umuntu. Insindiso ngeyakho noNkulunkulu. Ngoba luyazi usuku lwakhe. Manje nawe khavisikosa ukuthi uma sesindisiwe ungayisoli. Ukuthi mina ngahamba ngaphambanisa ivangeli endlini. Nkosi yami. Ngaphuma kuzo zonke izinto. Ngaphuma eThebeni. Ngaphuma kwethenjweni imndeni. Yeah. Kodwa ngathi mangethenjwe emazulwini. Wathethe indaba ke. Ngaphuma nje kuzo zonke izinto. Ngeza ukuthi ngiphumile. Nkosi yami. Kodwa ngeza ukuthi kunesana. Sikhona isana. Singibambile. Kahle uyiphume lapha wena. Cha, ukhishwe isana. Uyazini nganginyumile futhi ukuthi lezi zinto ngeke ngiphume kuzo. Yo, ngangithi ngizemukelela uJesu. Kwasho ukuthi uma usunalo Jesu nalezi zinto zavela zangahlangana. Ngezwe kukhona into engikhiphayo. Ngithi noma ngiyabuza ukuthi awana ngangitshela kumsebenzi bathi uzokwenzani. Bonakala ukuthi ngahlala ngabaleka ezinye izinto. Kodwa kuba khona usuku umphephethe engilothandayo uma sebesenkingeni. Oh yes. Bayazi ukuthi ubani ophethe ukuphila nophethe okwehlukile kunathi. Umuntu lezobusisa ikhaya inkelibusise ngomntoyela. Noma bengeze babona ukuthi babusisekile kodwa wena bambana noNkulunkulu. Lo Nkulunkulu ongashiya. Yeah. Yo, babukela emakhaya. Kuyashisa studio. Nami sengiyathuluka kuyimanje. Uhlelo iGospel Insider kuyo iZululand Studio TV. Usekhona uMama uZulu umfundisi wenkosi. Inkosi esihlanganise nje sisohambweni ke naye olwami naye noNkulunkulu. Egameni lika Jesu. Uthinte into ngasekuqaleni ekusindisweni kwakho kodwa awukhohlwanga ukuthi undaba ezitha inkosi yakho ekhaya. Nanguya umake ekhaya. Unede wasindiswa. Kwathi umyeni wakhe ngoba engasindisiwe wagcina eseluza inhlonipho kodwa engaboni ukuthi uluza inhlonipho umyeni wakhe. Ungathini kuleso sigaba? Uyazi uNkulunkulu yena osiza umuntu. Futhi angenelele ekhaya. Ukuthi umhloniphe umyeni wakho ngalendlela yokuthi uNkulunkulu esezulwini athi mayekubheka wena ungabi nacala phezulu kwakhe. Ngoba asibashumayezi kanye abayeni. Wena uphila impilo yokuthi noma ngabe ukuphi kodwa athi mangabe seqhathanisa athi kodwa unkosikazi wami. Yeah. Ethi futhi sekhuluma nomunye umuntu ongakholwa athi mina nokholwa futhi ngiyakwazi. Ngibonile unkosikazi wami. Angikuzwanga. Ngibonile. Ithi mangabe ngisho umuntu makhelwane athi mayikhuluma ngokholwa athi mina ngiyakwazi.
ukhona ngikubonile yeah uma ekhuluma nomuntu ohleli naye endlini athi umuntu ohleli nawe endlini athi ngikubonile mina ukhona athi noma ngabe umuntu ubedlula nje insuku ezimbili oh yes kodwa akathola isifundo sokuthi kuyini ukhona okungukuthi akusuke ekhanda akuhlala enhlizweni ngoba inhliziyo i-engine ya wonke umzimba so akusuke ukukholwa ekhanda akuhlala enhlizweni ukuze kuzobonakala yes nansi ke enye futhi ophinde wayithinta le yokuphuma eithebeni haleluya uzwe nje ukuthi hayi usuphumile eithebeni futhi akekho kubangela umsindi yeah mhlawumbe mawami ake sithi ukwenaba kancane lapha eithebeni ukuthi masikhuluma ngeithebe sikhuluma ngani ukuze umbukele ekhaya uyenzeka nje imindeni njengoba sisuka emakhaya yes kunemndeni uba nemisebenzi eyenziwayo oh yes ube nakho konke nje ongakucabanga okokuthi udlule ezintweni emsamo noma kwabantu abangasekho uNkulunkulu ke uma sengemukela inkosi yaphezulu oh yes kwadingeka ukuthi ngihlukanise ukuthi lolu hambe sengihamba ngalo angisabhilonga oh yes kodwa ke uNkulunkulu umoya ongcwele engisiza endleleni engilekelele ngikhiphe engafuni ukubivangeli lami lingabi nakho ukumthokozisa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kanye uthokozela umuntu othokozisa yena oh yes hayi umuntu ozothokozisa abantu ngenxa noma dayise ngevangeli noma enza into ngobetha abantu bazothini hayi mawusufike kuJesu wenza into athi mawuJesu esemazulwini athokoze oh yes athokoze ngoba okubalekile ukuthokozisa yena haleluya mhlawumbe ke ake sithi ukungena futhi kuleka fishane yokuthi okay njengoba sithinta indaba yezithebe nakhu ke ekhaya ngisindisiwe mina ngiyakholwa nakhu ke ekhaya wenziwe lo msebenzi ebese kuba khona ukuthi no ngizokhetha mhlawumbe inyama noma mhlawumbe ngithi hayi le ikhulunyeliwe la ikhulunyeliwe kuma kanjani lapha ake sikhanyisela ababukele emakhaya ukuthi kuma kanjani uyabona nje mfundisi uma kukhulunywa ngomsebenzi yes njengoba ngumntwana kaNkulunkulu oh yes anginayo inhlanganyelo yeah amen amen angihlanganyeli nasema no drink bakhona oh yes into ethi uthi nemali yami ayihlanganyeli nithi hayi angizubabika kodwa imali ngizongifaka imali ngizoyifaka okay cha ayingeni ngoba sekwelinye ialtar okay ngoba mina la isengihlanganyela khona sekungelinye ialtar indaba ine altar yes uyazi angikuxoxele nje mfundisi yazi uNkulunkulu umusindisiwe uyakulungisela into zakho ungazi ukuthi uyakulungisela mina ngashona lo uma wami oh yes badingeka ukuthi fanele ngabe ngimsebenzini kama wami bayangibiza ekhaya ngoba ngisindiswe ngayihlalela nje ngaqhubeka la uluthi umyeni wami wayazi ukuthi ngikhona ekhaya wavele nohamba wayekhaya mengangifithi uyabuza lokho kwangisebenzela noma sekushona uma wakhe ukuthi mina ngakwazi ukuyeka kowami umama oh yes kaze ngathi kanti uNkulunkulu wenze ngabo umuntu kushona wami umama mhlambe ubezothi mayibona izinto ongazenzi ebese ethi ngenza ngoba kuma wakhe wathi uNkulunkulu cha angingabi nayo inhlanganyelo namhlanje ngoba umama ezala wami ngathi myeni wami yami imali phela lapha namhlanje oh yes akaza ngibuza ukuthi kodwa awungisangiphathele ngishike sika-drink ngathi njengoba ngizela ekhaya ngize nje nengane yakho ngizokugezela izitsha ngoba uzelwa ngabantu umsebenzi kamama fanele ungithume njengengane yakho oh yes kodwa hayi ukuthi mina nginenhlanganyelo futhi anginayo imali engiyikhiphayo okay kwamnandi nje yeah ngoba mhla incwatsha nga-excel
Oh yes. ngoba ngazi ukuthi eyami indima Iphela la. Eish, nangu umbukele ekhaya usesimweni esithi asibe njalo esithinta iyona indaba yenhlanganyelo uganile ungamluleka ngokuthini ezimeni ezithinta indaba yenhlanganyelo. indaba yenhlanganyelo mfundisi wami isiza lana ukuthi ukhona irole ofanele ngidlale mina njengonkosikazi. Uma nje kuthiwa ngigawa utshwala la ekhaya, Oh yes. fanele ngikugaye ngoba la ekhaya kunomsebenzi. Hayi ukuthi mina ngizophuza utshwala. Okay. Ngizelana ngoba ngizokwenza inkonzo. Okay. Omunye vele uhlala ekhaya angasho ukuthi ngizela ngoba ukuthi ngezwe ukuthi ngiyasebenza. Okay, yes. Asihlale ekhaya. Manje ke indaba ithi yenza kahle la okudingeka khona wenze. Okay. Ngoba ukhona lapho kusazofanele ungangeni khona. Ukuze noma ungasangeni ngabikho ukuthi kodwa ungeni ngani lapho. Okay. Hayi abafunda bakhathaza uma ungayidli inyama vele. Hayi abakhathaza bayajabula kuyabathokozisa vele. Ungabi nayo inkinga awubi naso stress. Ungaba nenkinga uma ungezukidlala irole yakho. Okay. Yokuthi lana fanele ngiyenze yonke into. Usho ukuthi dlala irole. Dlala irole yakho ngoba lana fanele kuphekelwe abantu, fanele badle abantu, fanele gezizitsha, fanele ichlilwe la yonke lento fanele itholakale. Yo. Babukele emakhaya. Bese ngiyaphuma kodwa enyameni sekuthiwa cha la sesiyadla ke la. Oh yes. Hayi angisahlanganyeli. Akusengiyoke irole yakho le. Hayi. Babukele emakhaya dlala irole yakho. Hallelujah. Ohlelweni lwethu The Gospel Insider kuyo iZululand Studio TV kuyashisa estudio ngendlela yesimanga ukhona uMama uZulu izwi lenkosi likhona ikhona into ezophuma la ngoba ikhona into uNkulunkulu akakuphathisele yona nawe mbukele ekhaya njengalokhu nami ikhona angiphathisele yona ngomgcotshwakazi wakhe usekhona ke sisahleli naye egameni lika Jesu. Mama uZulu ngoba sesivele sayithinta le ake sivele sisale sesingena kule ukuze kukhanyiseleke umbukele ekhaya Jesus lapha yini idlozi ke kusuke ke ngithi mhlawumbe umuntu wala ekhaya ongasekho sesenza ke umsebenzi emasenza into sibiza yena sikhuluma kuye. Okay. Ukuthi wena sibani bani awusibheke noma nje awungibheke ngishisa impepho. Idlozi ke lelo ke siyalikhonza. Okay. Hayi ngokuthi umuntu ongasekho mhlambe uyidemoni. Okay. Ngoba uma wami isefile nje uma wami ufile. Kodwa akukho into okufanele ngimenzele yona. Okay. Ngoba mina sengikhonza inkosi uJesu eyafa yavuka. Okay. Angisenayo inhlanganyelo hayi angimelene nabakwenzayo. Okay. Kuhle iyabasebenzela. Okay. Mina kusangisebenzelanga. Kodwa mina ngakhethwa. Isandla sinamandla. Hey ukuthi ngisetshenzele inkosi yaphezulu. Oh yes. Inkosi yaphezulu kwayiyona engikhiphayo ezintweni. Ngoba kanye makufika uNkulunkulu empilweni yakho khona izinto asuke afuna ukuzokhipha kuzo. Oh yes. Osazohamba ibanga mhlambe ungazi ukuthi kukhona izinto akhiphe kuzo. Kodwa kudingeka ukuthi ulalele isandla sikaNkulunkulu. Wena uwenze iyokuyintando kaNkulunkulu. uNkulunkulu okhethileyo ngoba sikhethiwe. Mhlawumbe abanye emakhaya uyazi ukuthi kwethu sasibahlanu. Kodwa mawususindiswa nisindiswanga nobahlanu. Oh yes. Ukuze le ndaba kaNkulunkulu icace ukuthi ngomusa. Umusa kaNkulunkulu mawusufikile. Awubona kuyinto ongafanele ngidlale ngayo. Oh yes. Amen. Futhi mayisefikile ingeyomuntu. Ingeyomuntu. noNkulunkulu. Hallelujah. Now, uma kungenzeka mfundisi wami usiphe umehluko phakathi kwedlozi nethongo. Sikhanyisela abalali emakhaya sihlubushu bekhasini namhlanje. Ithongo angilazi. Angaze ngizwe ngasekhaya ngithi. Okay. Yes.
kodwa cha ngiyazi ngedlozi. Yeah. Okay. No, abathi mabefikile abantu lapha kwinkosana kaBaba bethi awuyosishisela impela. okay. Kunezinto zethu sithe ukubheka ngathi ubonakele isamba. Awusikhulumela mhlambe nomkhulu noma nomama. Athi ebese yashisa ukuthi cha ngizobika nje ukuthi mama ulaka ulehlise ekhaya. Uyabasebenzela futhi mhlambe Ngiyabasebenza nabathile. Hey, babukele emakhaya. Sisohlelweni lwethu The Gospel Inside kuyo iZululand Studio TV. Ukhona uMama uZulu, usekhona izwi lenkosi likhona egameni lika Jesu. Uzosipha lona njengaleyo ndlela uNkulunkulu akayomyalela ngayo ukuba asiphe lona. Mawami ngifisa ke sesibuka le sesizoya ngaseswini lenkosi. Mhlawumbe lapha uMama uZulu akakhona uyisakhamuzi umama endaweni mhlawumbe yini ikhona yini mhlawumbe enye into akalekelela ngayo emphakathini mhlawumbe ukusiza kakhulu specifically intsha ngoba we know ukuthi ibona abaholi bakusasa kuyake kuthiwe ke inkunzi sematholeni. Amen. Mhlawumbe iyipi indlela mhlawumbe akasiza ngayo mayikhona mhlawumbe noma ngokungenelela kwebandla noma ngokwakhe nje personally. Into kakhulu uNkulunkulu angibizele kuyo ukusiza umama. Umfundisi wami. Oh yes. Umama nje kuthi une challenge ekhaya. Baye bemlayela abanye ukuthi hayi awuhlale kancane khona umama engisazohlanganisa naye. Oh yes. Uzokusiza uzoxoxela yena lesi story ngixoxela sona. Awuyesixoxela mhlawumbe nizosebenza kancane. Ebese ke siya kuNkulunkulu. Sithandaza uNkulunkulu asihloniphe angenelele. Nakhona ke emphakathini siyawukhulekela umphakathi. Especially izingane zomphakathi usukuzazi ukuthi ingane ethile nalesi simo nomhlangana nabanye omama bomthandazo batshela ukuthi ake sikhulekele sithwala umntwana wakwabani kunesimo singahambi kahle. uNkulunkulu futhi nalapho simbone ngenelela. Oh yes. Yes. No. Asimbonge kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. Babukele emakhaya sekuyiso leso sikhathi sokuba siye ezwini lenkosi. Ngishilo ke ngathi uMama uZulu khona uzosipha lona izwi lenkosi ngoba ikhona into ezophuma la, ikhona into uNkulunkulu akubekele yona njengalokho nami ikhona akambekele yona. Hlala kanjalo ungasuki.